phela masizofika izolo ngifike mina ngathi stout ngathi icase le black wabuya uVictor wathi stout wathi case le black ayisaqala ke lapho sabhekana sayishaya semanje fika sesiphuphe we7 ngayethilini ngathi case le black ngathi 2 yamabhodlela ithema ish yazi bafethi mina ngiyasukumezeka mfethu ubani manje lo ongathapana Umzala manje uzoza nje uzongibuza uzokhuluma umsangano nje amuzala ikho into ezoyikhuluma la lo mfana lo kunomfana onyanyisa ngami lapha ukhuluma isingisi how what's going on noma kukhuluma isingisi yabona sesithi what's going on silesele iqueen phela sabantu besifazana what's going on uyijonga lo kumfana hayi ngeke hayi ubalo mfana bekhuluma kanje yazi ngimzwela mfana ngasho ngathi essence man sangami lapha ukhuluma isingisi how what's going on noma kukhuluma isingisi yabona sesithi what's going on silesele iqueen phela sabantu besifazana what's hayi mzala mfethu manje akukhuluma into enengqondo no sometimes ngazongitshela ngeintwana mfethu ekhuluma ingisi mfethu mina anginadatha mfethu la anginadatha mfethu nana ngisele ngo15 MB mfethu ngiyacela mzala ungalokhu ungimoshela isikhathi mfethu yini inkinga yakho uzongibuza ngentwana ukuthi intwana ekhuluma isingisi ey azina nginebhadi mina mfethu ayela hayi wow Anh